Siyashaya izandla bantwana. Siyabingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu. Haleluya. Sibingelela inkulu zonke egameni leNkosi uBishop. Siyabingelela. Manje sizama ukwenza. Uyabona ekadeni mfuthi wathi ngibona ngidlula lapha ngixhawula ngidlula bengisaba ukuthi ngizokayenza into engishumayelile ngikuhlele eminyaka. Ungcono nje abengihlambuluka, urathi uhlambuluka. Hayi kodwa kumele uxoxa izabulo sijahe esontweni. Amen. Uma sisekhaya. Masekhaya siphethe imijobo. Bayazi abantu ababehamba inyanga. Uma inyanga ekujoba ufuneka ulalele inyanga yenza into enjani eyithandayo noma umhlongo lokuthi uhlatshwa umjobo ungabi nento ethi njengoba sikhuluma la uthi ukhuluma kanjani uBishop sibefundisa ngokuqala thina abekho abanye abantu bengizokhuluma kubona inina njengoba sikhuluma nani nje siyanixoxa uyabona ngiyanincindisa uyabona ngiyanichaka ngiyaniphalazisa uze ukuthi mase niphuma senihamba nambe niphelele nigcwele umuthi la emzimbeni uyayibona lento ninganaki nina ungathi masewula njengoba sikhuluma nje abanye banamakhosikazi bathi hawuba ukhuluma nathi sithethisa phambi kwamakhosikazi ethu ayikho inkosikazi yakho la sisenkonzweni la sinabantwana bakaNkulunkulu njengoba ngikujoba nje ngikujobela lokho kanti ngifunda iBhayibheli bazalwane yangisabisa lana iBhayibheli lithi ensimini yase-Edeni bona umuntu wesifazane uyena waxoxa nenyoka angithi kodwa uNkulunkulu uma esefika ensimini yase-Edeni akammemeza umuntu wesifazane umemeza indoda uthi wendoda uphi. Uyabona ke besikhuluma ukuthi sizoba nenkinga yokuthi uNkulunkulu athi sinikeza ilungelo lokuthi sikwazi ukuxoxa naye sihluleke ukuxoxa naye uNkulunkulu bese kuthi obaba baxoxe noNkulunkulu. Uyabona umonakalo lento eyenzeka ukuthi inyoka ifike ide yaxoxa nobani nomuntu wesifazane indoda injani ikhona awujayekho engavakashanga yayikhona indoda kwaxoxa isitha nomfazi ikhona indoda kanjani kusho indoda ayiwazi umsebenzi kabani wayo manje ngeingozi bazalwane ngoba vele siyakhona manje siyezwini lengozi ngabuka ukuthi okay indoda inemsebenzi emithathu efanele yenze you3 uyazi ukuthi uma uyindoda nje ekhaya ungafuni unkosikazi wakho akubrusha amadevu akubrusha ikhanda uthi angithinti umfazi benekhaya uzothintwa ubani ngoba umfazi njengoba ehleli nawe nje umsebenzi wakhe uthi umnake umfazi wakho shinda baseBhayibheli bohleli umfazi wakho iba lesikhathi sonkosikazi uhlale naye akudonse inyawo unkosikazi akubrusha ikhanda mekudonsa ngamadevu akudonse ekhaya ngifanele ngibe ubaba ungulishe ngumzukulu wami masidlala naye umdonsa ngani uzokudonsa nini umzukulu wakho ngekhalo lokubhizele uthandaza ubheke phezulu sazi isikhathi sokuthandaza sazi isikhathi futhi sokuhlala nefamily yakho hlala nefamily yakho gogo ubaba uNtuli nje ahlale nawe nisalukwazi nekhehla isihlala ikhehla libeke inyawo zakho la kuwena awumithi baze bangishutha mina ngihleli nonkosikazi wami sidla bangishutha lento yagcwala ngazi ke ngizeseni ngolo mhlaba yonke igcwala umhlaba liyato yimbi inhle angithi niyabona wele mina umhlaba wonke futhi manganixoxa sengifonelwa abantu engingabazi athi omunye baba awulungise umshado wami uyabuza ukuthi neminyaka ungabushadile ngiyazi 31 uthi nizahlala kanje na 31 years nihlala nonkosikazi kanje ngithe nisuke singeve sishumayela lapha suke sihleli nonkosikazi waba nenhlanda futhi lo wasishutha ngoba wasishutha sihleli sidla kuphela how much more ube wasishutha silosibrushana
Ngoba manje noma bishop kufanele kucace bazalwane ukuthi umsebenzi wami njengendoda uNkulunkulu anginikeze wona ukuthi mangihleli nomama bishop ngihleli nomfazi wami hayi sithando simeme hayi sijamele izinto esingazazi jamele ufuna ngijamele nginesikhathi ukuthi ngimjamele nje angifuni eBhayibheli mase ngihleli nomngane angifuni ukuthi ukuthule ekhaya akwande ukuthule ekhaya uzokuthola ezansi ngisebhezi bazalwane ngihleli nomngane ngenza umsebenzi uNkulunkulu anginikeze wona ukuthi nginake bani inkonzo naleyo ngiyangizwa bafowethu ngisho ukuthi ke ngane zakwethu ningadinwa nina mangithi hayi bazalwane indoda ihambe iyosebenza umsebenzi kabani wayo ngisaqhubeka futhi nalapho manje khona ingixole ngisaphinda khona futhi iba nesikhathi nomkakho mawushadile iba naso nje isikhathi nomkakho mawushadile